Namhlanje kuzwakala ngathi usuku lami lokuzalwa. Ekugcineni kuzwakala kuphelele. Bekunamakhosi okudla angunayo. Lapho angiswanga ne-rice malai. Yena uyizwe kanjani ngaphelele? Nendisho yekhiri. Ayi, umqondo wakhe ungaphezulu kwami. Nonke nikhathazeke ngami. Angithi? Yebo AJ, sikhathazekile ngawe. Uma nje unganikwa yedwa wethi ithuba singakwazi kulungile. Nifuna ithuba? Ngiyaninika. Futhi manje ngihlonipha kangako. Yekelani-ke ukukhathazeka ngami. Nakekela u-Antara. Kodwa simnakekele kanjani umuntu ongasekho emhlabeni? Awuthuli. Njengoba esho ukuthi kumele simnake, kumele senze njalo. Ngizosigada lesi sithombe manje. Bese ngisihlanza kusasa. Hlukanani nemicimbi ebizayo. Naku Antara. Saxolisa AJ. Asikho nhlobo isidingo sokuxolisa emva kokwenza iphutha. Yebo AJ. Empeleni imicimbi namhlu Umlilo. Sana sami uphi umlilo? Cha, isari nga AJ le. Nale sari niba nifuhlele ngesikhathi strong. San, kukhona kwenzekile? Hawu sana sami kungani uthi ngenzokuthini? Uma kungenzanga lutho, nami ngenzanga lutho. Ubani owenza ukuthini? Yeke leyo nto sana sami asilale. Sana sami ngifuna ukulala. Uma silala manje AJ ngeke sivumele silale buza. Cha. Ukusishisa sikambe isikhathi ngihamba ngemini. Yo, ukuhlukumezeka lokho. kungani vele bengakafiki. Viraj isirene ikhalile. Lokho kusho ukuthi sonke sidingeka lapha akekho okhululiwe kulokho kanti awazini. Hawu, asambeni. Manje ke uHitler umdala osophakamisa uHitler omncane bese ethukana nathi. Kodwa Sithando uyinja nje. Uzogijima kakhulu kunathi. Kanjani kube kuyiphutha lethu? Insimbi yasemnyanga isebenza kusukela ekseni. Ingaba akekho okubonile lokho noma mhlawumbe nje anifuna ukuyilungisa. Insimbi usibuzana nensimbi emva kokuthi sivuswa kwamabili. AJ ngizoyilungisa insimbi ekseni nje mangivuka. Makufika umuntu ngaphambi kwalokho. Kushuthi lo muntu kumele ahlala alinde ngaphandle. Ngabe lokho kulungile? Kuyiqiniso. Baba ubani uzofika kungakase uzoshana nensimbi? Viraj uyacabanga kodwa ngaphambi kokuthi ukhulume. Ngitheni mina Dodka? Ngingqongqoza isikhathi eside kakhulu lapha eminyango kulindile. Kwamele ngemisikhathi ngaphandle. Makukhona ofikayo la, naye kuzomela isikhathi eside sifanayo. Angithi? AJ ngiyacela. Na kanjani insimbi ngizoyilungisa ekseni? Makukhona ofika la, le nsimbi ingasebenzi. Kushuthi ukhona ozokwenza umsebenzi wayo. Viraj wena ozokwenza lo msebenzi. AJ uHitler mncane. Uxolo. Sothini makuthi utheke ugadile lo muzi. Engiqonda kusho ukuthi sizokwazi nje manje khonkotha. Ngike ngakhuluma nawe. Viraj ngizwile noma cha? Yebo. Lalela ke. Namhlanje uwena ozoba insimbi yomnyango.
Kodwa baba. Umthetho. Nazo-ke, asambe Tiger. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.